Kanti ezanamuhla kwinsibande daily updates. Kusolakala ukuthi kungahle kudliwe impahla emzini walo owayengumongameli wakuleli umnumzane Jacob Zuma eNkandla. Kuzo zonke izindawo lapho khona ukufunela khona lolu hlelo ngiyanibingelela igama lami ngingusithembiso kwaKandlozi. I-Jacob Zuma Foundation iphawule kafushane enkundleni yokuxhumana emva kwesinqumo senkantolo ngesikweletu esenziwa owayengumongameli umnumzane Jacob Zuma ebhange i-VPS. Ngonyaka ka-2016 ngesikhathi umnumzana Zuma efakwe ingcindezi ngezindleko zokulungisa komuzi wakhe waseNkandla, waveza ukuthi uhambe wayoboleka imali e-VPS. Imibiko yabezindaba iveze ukuthi ibhange linayo imvume yokuthatha impahla ephakathi, imfuyo nokunye ukuze kukhokhwe isikweletu sakhe esingu-6.5 million asikweleta ebhange. Isinqumo sikhishwe inkantolo enkulu yaseMgungundlovu evune ibhange ngoLwesibili. I-Jacob Zuma Foundation ithe yasiqonda isinqumo senkantolo odabeni oluphakathi kwe-VPS noZuma. I-Foundation noMongameli Zuma bazosibhekisisa kahle isinqumo senkantolo, bathinta ithimba labo labameli uma kunesidingo izokhipha isitatimende, kusho i-Foundation. Izona lezo ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ukhomente ubeke umbono wakho ngalolu daba, ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo.